manje Gcokamelisha wena uthanda ukungibiza ngobani mhlawumbe masucacisela abantu emakhaya ungenzeni namhlanje baqala ukulalela baqala ukuzwa esikhuluma nawe sixoxisana nawe njengoba sixoxa nje ungabacacisela uthi ubani umthandeni umthandeni umfana nje osemncanyana yena mhlambe ngokweminyaka kodwa osekhulile oseyindoda ngokomqondo ngoba uvusa umuzwa kubo futhi akagcini lapho ngicabanga ukuthi wondla izwe ngomculo onomsoco nonomlayezo aphinde futhi awondle imindeni eminingi ngalomsebenzi engwenzayo kunabafowethu abaholayo njengabantu abadlala ubasket ezidudo nabantu abenza into eziningi nezinkostini njalo njalo kuze kufika kuma dancers ami so nje umuntu onesandla eSouth Africa yonkana ngathini kwezomnotho futhi ke nje sekuwese manje ngoba ngicathi ngoba kunekhampani nje nohulumeni uyayithatha itax kumina akasho kanjani iquantum usho intela methini benzele itax so Gcokamelisha kumfana nje ngidabuka khona le emdletsheni umkhaya wami iphova kadikadika ngoba lona lapha koFenisa shuthi kahle hle ngidlala ushunwa ngakithi vele nami ngidlala ushunwa ngakithi emdletsheni isigodi ekho ngakwazi lo uthela umkhaya kanjani iphova akizobuthi uthela umkhaya kanjani iphova ngizobe nguchaza ngasesidadini phela senzana la ukuthi singawudukisa umlando kodwa ke mfowethu but yebo besiphinde siyelapha ke ngikhulela khona lapha endawo semdletsheni ngicabanga ukuthi igodi engikhula ngikhathwa kuzona nabafana bakhona komagonsini kukomaphondwane nje njalo koncabakazi ngosodenga uyabona nje iningi igodi sangakithi ngeke ngize ngiqede ngumfana nje obelusa izinkomo namankonyane ngakhula ngaze ngafika isikhathi sokuthi ke ngikhuphuke ngegoli nami njengoba namhlanje sengubhuti ke ngidlule kuzona zonke igaba zokuba umfana ngaze ngafika lapha engikhona yabona ngize mina ngifika kule ndima kaMaskande ngiqala ukuzwa kuthiwa content Gcokamelisha kwakuze yafami Gcokamelisha endlini zokusakaza emsakazweni mhlawumbe Gcokamelisha sibheke nje mfowethu emva kwesikhashana esingesiningi kangako khona emculweni kaMaskande kodwa sibuka amagalelo akho usubala nabanye abantu ongathi mawubala ilist yoMaskande abawu5 ngeke iphele le list igama lakho lingafakwanga mhlawumbe ungadine suyifundile endimini kaMaskande kuze bemanje yebo nje ngaphamba mhlawumbe ngifike lo mbuzo ngizocela ukuthi ngidlulise lokhu njengamanje ngihamba noJiva zimnike nengigama hlalele kanti futhi khona ezinye insizwa esiphila nazo kakhulu efana nabafowethu nobhuti kumina umjikjelwa alimgube awumnikezo umfabo kaMjikjelwa baningi nje ngazi ngabala ngithini so ngathi mhlasimbe izinsizwa lezi mhlambe nesandla ekutheni ukukhulu umculo wami ngalendlela ngoba ngumfana olalelayo futhi nozithobileyo nezihlisile kakhulu emphakathini uzihlisa kwami ke kuyakwenza ukuthi abanye abantu laba mhlambe abathanda ukungcolisa amagama abantu bethi ngiyayitshela impela khona ukuyitshela mina ngibahlonipha abalandeli ngalendlela ukuthi ngize ngibe namahloni ukuthi ngimele ngenze njani ukuze mhlambe bejabule noma bekhululeke ngoba abelungu bami lapha uyabona mhlawumbe ukhuluma ngabelungu sibonile ufika lapha uhamba nensizwe ezinde ezimhlophe abelungu lapha e-studio futhi bengaphosisakana sekuyona #90% local music noba khona abelungu lapha khona nensizwe yasendimpela lapha kuhle nje kwasekuba khona nensizwe futhi zakithi lapha ngiyibonayo chaza kwenzakalani ubophele nje iUnited Nations kwenzakalani yebo ngaphambi bangichaze bhuti BK ngisacela ukuthi akufakazele ungizwe kuloko bese ngiqhubeka ngichaza haw ngize kuthiwa fakazi ufakazi hayi noma khona phela belungu okay cha bakho abelungu uhamba labangazi noma amaphutha kade awaboleke kubhaka ngoba umuntu onomlando ukuhamba nomlungu ubhaka yabo okay kushuthi ke kungenzeka mhlambe laba abakabhaka abafishane laba bade bahlanganisite kahle okay no asize lapha ke abafowethu laba ngihamba nabo abakabelungu yebo khona ungasho ukuthi mhlawumbe ama-bodyguard kodwa cha kanjalo abangani bami lapha abangani bami engibathole ngani ke ngokushaya ingoma enomlayezo khona ingoma ebithi Xenophobia lena ebekhuza udlame nodunyana olukelaba khona lapha kushaya abantu bokufika so bathanda umculo wami bewubona ku YouTube i video clip yami lapha ethi Xenophobia
lapha ya uzokhumbula mawubheka le video kuvela futhi abelungu abanye abaningi abangekho njengamanje ngoba kunenani lokungena kwabantu e-studio kahle kahle baningi abelungu ngoba ngizithi kuhleleke ngifike nje nalaba abambalwa abaningi ngiyofika nabo lapha emabhida kwamcineka mhla zushaya bawo begcweleke lapha abelungu abalandeli bami engibathole ngokushaya ingoma enomlayezo yayithi Xenophobia shuthi bathinteka bahlabe kumxhwela nanokuthi ke leya video yami leya mhlambe isibukwe ngabantu aba 170 something lapha ku YouTube shuthi kunabantu abathumelana yona mhlambe ngama video einkundleni zokuxhumana kanjalo shuthi kune possibility ukuthi abantu ababuke I video yami leya mhlambe bafikele mhlambe noma kuyimillion uyabona so lokho ke ngigqugquzela ukusebenza kwamaciko akithi ngokuyikhandla ahlukumeze umqondo kakhulu uyabona sabalala ngoba nje nginabalandeli babelungu akona umuthi lo akona umuthi lo kodwa nje ukwenza into ezokuthinta wonke umuntu ophilayo eSouth Africa. Abonke unyaka ke lapha ke ofileyo yakwazi ukuthi ke eqhamuke nealbum lapha ke ethi ke Xenophobia ke eyakwazi ukuthi ke ngempela ke uqophe kwemlando bekhuluma ngayo ukuthi ingoma yayo yenza ke lebelungu ngamanje iAfrica Month ke lesikhathi lesi esihlanganisa ke ama-Africa wonkana kuthini ukuphawula kwakho Gcokamelisha kuthi isikhathi esibaluleke kangaka kade sikhuluma nabaphathi bethu ngondaba ka 90% kunama concert nje ke namhlanje entambama akhuluma ngendaba yeAfrica kuthini ukuphawula kwakho mfowethu nje ngicela siqhubeke njalo ama-Africa sibe nobumbano sibe moya munye sihloniphane omncane ahloniphe omdala omdala ahloniphe omncane nje ngathi kulapho kakhulukazi ukuphawula kwami nokuthi nje empeleni njengoba ngihamba nabafowethu abengihamba nabo ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga kube khona umculi thanda ngisho la nasemazweni aphesheya njengoba kwenzekile kumina ngoba abanye babo bako Germany abanye babo abako Italy kanjalo ngokuhlukahlukana kwakhona ukuhamba kwesikhathi bazoba nama branch so ngiyafisa abalandeli bakho abazoba nama branch ababelungu yababelungu singabeka nje ukuthi izinduna okay guys can you come closer can you give us more information about how your relationship with Gcokamelisha? Well, we first came across the video during the whole xenophobia attacks. Yes. It was shared on our timelines on Facebook. And a lot of us were actually part of a student group at Varsity College that all got together and we were firmly against it. And so what we did was we actually sent an email through to Mtubeni after we saw the video. Yes. And just a specific scene that really got to us was just One Africa for all Africans, the banner they hold up. And that really struck home for us because no matter where you come from, we've all got to live in the same place. Yes. And that's just, for us, that was big. What's your message maybe that you can send to all our listeners at home that you are the white man but you follow a Maskandi artist and you fall in love with his music? What's your message regarding the people that are still racist in this country? I just think that in terms of the racism, it's not about your skin color or where you come from or what you do. It's who you are and what you choose to do with your life. So if you are doing all you can to do good in life, that's all anybody can ask of you. Okay, maybe in conclusion, say what did you fall in love with Mthandeni's music, or do you love Maskandi music at large? Specifically, I enjoy his music, but the genre is very new to me, and I've started to listen to more of it, and it's definitely quite enjoyable, especially as somebody who grew up listening to a lot of Elvis and Queen through my parents. It's a different turn, and it's definitely very, very South African. What's your country of origin? South Africa. Oh yes, origin South Africa. Yeah. Thank you very much, sir. We really appreciate your contribution towards our African music, and we
we say unite Africa unite. Thank you. Mlolo KhoziFm ka4 nje ke lensizwa ke ethi ke uzakudabuka khona la eNingizimu Afrika yahlangana nomthandeni ke lapha ke ngempela ke beshutha ke music video yathanda music video yakhe yaphinde yajabulela kakhulu ukuthi ngempela ke umculo walo Gcokamelisha iyawuthanda nje kakhulu okuyinto enhle kakhulu mawubuka ngempela ke bheka bakubo masikhuluma iqiniso ngaphandle kungabaza ke umlando futhi loqophekayo akekho umculo kaMaskandi okwafika ke nabelungu endawonye becula ndawonye bekhombisa ukumeseka ngalendlela mebeseka ngayo ke ngesikhathi seAfrica Month mfowethu emakhaya ngamakhaya asimshayele ihlombe kakhulu umthandeni bafowethu abashaya windini shaya ashila jamani kulungile umlandeli kodwa shaya ashila jamani no suka manje bayishola abelungu abafuma abangapendiwe eke bengasonto engalo bayishola wona bathi asila jamani khona ke nekhulu ephakeme khona la ngaphakathi kwa SABC sikhuluma indaba ethinta u90% ozonikezwa ke umculo ophekwe khona la ngaphakathi mhlawumbe kusho ukuthini lokho kunina njengabaculi mhlawumbe mawubheka nokuthi nemali manje ezoza ngakunina kade ku 3% sonke lesikhathi manje siya ku 4% ezobe inikezwa baka Sambro percent not cent yeah awuyona 4% kahle 4% wathi alimguli percent imalini le imali yami la alintolekela yena ngisiza yena nje alingamtekelo ukukhululeka kwenu 4% mhlawumbe kusho ukuthini lokho kunina njengabaculi yebo cha kuthina njengabaculi sisonkana ngikhulumela nje wonke umculi okhona noma iciko laseMzansi Afrika bafowethu kufanele sishaya izandla sibonge siphinde futhi ngoba masibonga kuba lefanele sibonge umhlonishwa okuqhamuke nesinqumo ubaba uhlawudi oqhamuke nesinqumo lesokuthi ke awube kanjena siphinde futhi ke sibonge nakhona siphinde sibonge uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ungaphezulu kwakho konke simbonge ngoba bengeke lokhu kwenzeke uNkulunkulu kube akakufaka ngalokho emzweni kaBaba uhlawula ukuthi ashintshe lesimo lesi sibe kanjena nathi sikwazi ukuthi sikhululeke singama Africa noma singamacika seMzansi siqhubeke sibe nenqubekela phambili njengabanye abamanye amazwe mhlawumbe ukuthi ufike ngesikhathi kufike yena lapha madoda kusho ukuthini ngoba angazi ngeke kwaphawulika lapho cha empeleni kungijabulisa kakhulu lokho kwenzakalayo ngazi ukuthi ngathini ngifikelwa amahloni kufana nezinkumbi lezi zabalandeli engaphandle lapha ezingilindile akuthiwa kusahambe kulaminyaka kahle mina ngasho ngithi ngiyibuza ukuthi kahle hle abantu bathandana kimi mina ngiyini mina bengiyini mina ngizengithandela abantu kangaka ngoba ngempela nami kungenza kugcine ngakholwa noma ngazi kwenzakalani mhlawumbe bekhona umuntu engisebenzisayo ngabe ngithi unjalo kodwa ke ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu oba ngiyathandaza nje kuphela yeah bese ke uzokuzivalela ngomkhuleko kweMoses Thandaza kaMaskandi cha wena kulungile yeah mhlasimbe lokho ukuthandaza kwami ngoMaskandi khona lokho wenza mhlawumbe ukuthi ihluke kakhulu noma bangifika endimeni ngifike umculo uphaphana ngoba umculo waMaskandi ubusiya ngokufa namhlanje uyavuka ungena ngisho kubelungu manje ungena kubantu bako India yabona so nje konke lokho kukhomba khona ukuthi ngempela futhi noMaskandi bebethukana kakhulu bebengezwana kodwa ukufika kwami la emcweni ngibambisana lensizwa le uJava zimnike kufike kwashintsha okuningi abaculi bayezwana manje bahlala ndawonye bangabangani umculi kuphela babhekene naye bavinjwe indoda yedwa bavinjwe yimina iqiniso lokho so baba yebo kuqiniso lokho ngaphandle ka vele ke ngoza kwehlabe sinabo so ke ngingathi nje kungene lapha abantu abakhulu nezikhulu lapha eziphezulu la kulomsakazo njengoba usichazile mayingena la ngiyafisa nje ukuthi ningitshele mangiphuma lapha noma mhlambe unicheck manje lapha phezulu ema-ofisini ukuthi singalanike sona isibalo sabantu abalayele njengamanje ngoba kufike mina la emsakazweni ngoba kuyacaca khona ukuthi sigijima nje impela phezulu yabona manje na indlela yokusheka nikusheka hayi cha kulungile mfowethu utshela abantu ngiyazi indaba enkulu indaba ethinta iWorld Cup yoMaskandi uhlanganisile bazohlangana nawe khona yebo hayi uWorld Cup yoMaskandi emabhida sizobe sisonke khona angikwazi ke mina ukusonga ngoba nayo inkani yomlomo nenkani yokwenza
manje engingakusho futhi ngoba ngikhuluma lapha ngilayelwe ngabantu abaningi abahlukahlukene abantu abafundile kakhulu nabafunde kancane abafika ifunde endijana so kubalulekile ukuthi ngibe professional mangikhuluma emsakazweni noma emsakazweni ohlonipheke njengalowo KhoziFM ngikhuluma ngendlela ehlonipheke ngalendlela exakukwenza madoda yebo so ke manje ke namanje ngibuka nakho lapha ngibuka ivideo lapha abantu ngaphandle lapha manje kubalekile manje imoto ayikwazi ukuhamba la kodwa ke ngizophuma labantu ngibelapha ngokuthi nje ngibathinta izandla bonke ngibaxhawule njengomfana nje ozehlisile futhi nokhwela kubona njengabelungu bami ukuthi bazobe sebehlakazeka kushaya umoya eSABC Malo jile kinga ngaka nidinga ukuthi wena uphethe isombululo mina ngiphethe isisombululo ngoba mawuthi yabheka lento eyenzeka namhlanje ikuyothatha isikhathi mhlawumbe ukuthi iphinde yenzeka yabona emasontweni azalo kahle bengifisa ukuthi madoda noma abafowethu noma bobhuti nginiqinisekise mhlawumbe ukuthi ke kuzilwe noma mhlawumbe inyanga embili kungafika umaskande la ngoba uyakwazi ukuthi egqoke Yabona magiya lapha wedini. Kake makubuya ngapha ke mlelo KhoziFM soba sesigoqa ke ngesizwe sigoqile kumanje lesizi yalo lesizi hey ithi lesizi azile manje la studio lalelo mfethu hayi goqa manje hayi goqa manje ubeka umoya noma ushifiso cha ngisho lokhu impela kuumbono wami kodwa ke uma mhlasimbe kukhona inkani ngaqhubeka kodwa nje amahlazo azovela ngoba labantu ngobe bangaka la babuka yabona nabaphathi ngobe gijima nje beza la babona nje ubalekile lo muntu ofikayo so manje uma sezolandelisa umculo eduzane kwami yabona sekophoqa ngigqibela ngophoqa impela ukuthi mhlambe ngizama unavikelisa nithi hayi baningi abantu ngaphandle kunjani uyabona uyabo sekophoqa mhlambe ngizama ukuthi nichaze into engayona manje akufuni ukuthi nikhuluma iphutha ufuna ukuthi nikhuluma iqiniso emva kwenyanga ezu5 suka manje manje uyasigweba la inyanga ezu5 ukuthi asithathe umuntu manje uyasishela ukuthi sizobe sizabukelisa uyasishela bukhoma ukusebenza siphempasa Kamfethu yiyo kana nkulumo futhi uzosishela cha webhuti akakutsheli kodwa ngizofuna ukhetha phela ukuthi ngutshela manje noma ngutshela kuGcokamelisha ngoDisemba khethe lapho wala wethu ufuna ukutshela manje noma akukhiphe ku-album khuluma mfethu ufuna ukutshela sekashuza lapho ngoba uhleze uzokutshela nje umthandela ngazi nini yatshelana bafethu elone ngitshela phela nami ngikelela ukuthi akela kumfowethu ene wena ngithuke nami bafethu hawu kanti ngithi gaga ngehlamba nje yabo hawu sethi kungize yedwa nje hawu bafethu uthi ujive uzoyijivela nami nje cha kulungile Kamfethu kulungile asilinde lona iGcokamelisha ngoDisemba mfethu sibonga kakhulu isikhathi sakhe emsakazweni KhoziFM izwile ukuthi uyalenda nje yebo kunjalo kodwa ayikakhethi lensizwa akunelisekile ngakhethi uthi akanelisekile khetha phela mfethu imdedele naye lo muntu uthi akutshele imali makutshela ngoDisemba noma option 2 ngutshele off air noma on air bakusizile labo belungu mfana wami usawazi ukuhlukanisa on air on no off on and off hayi bakusizile labo belungu mfana wami yazi ukuthi namanye namaqhinga amahle okufundisa ngisi le ndoda ivele babangani nabelungu hayi uthi yozi isikole isibonga kakhulu ke mlalo lo KhoziFM ngo7 minutes to 12 o'clock KhoziFM shaka mnandi ke nensizwa kana phaka iGcokamelisha kulungile mfethu sabonga kakhulu yebo sengivayelisa nje ngizocela ukuthi bonke abalandeli kona wonke amagquma nakuzona zonke izindaba behlale emlindelweni belindele iGcokamelisha liyeza ngoDisemba